Iqalile ePitoli ikhomishana kaMadlanga ephenya izinsolo zenkohlakalo embuthweni wamaphoyisa nezobulungiswa. Njengamanje sixhumana nomhleli wezindaba zombusazwe eNewsroom Africa uVuyo Mvoko onkanse Bridget Mabandla Justice College. Vuyo, sakwamukela ezindabeni zethu. Ungasichazela ukuthi kuphi kube nohlonze wagqama kakhulu osukwini lanamhlanje lokuqala lalo khomishana? Luyafika usuku kwafika nesikhathi sokuthi lowo osola ukuthi kulokho abantu abaningi abangasebenzisani kahle abenza ukuthi apha elizweni lethu izinto ezininzi ezixhumene nomthetho zingahambi kahle. Now akwenzileyo ke uLieutenant General Mkhwanazi ukuthi abeke ngokusobala ukuthi yini emenza acabange ukuthi owayengumphathi nguminister wamapolisa uSenzo Mchunu abekanti wathatha isigqibo sokuthi avale ipolitical killings task team. Now lento ayenzileyo namhlanje isukile, in fact uyenze ngcono kunosuku awayenza ngalo luka July the 6th, nalapho wayene press conference khona, nalapho awakhuluma izinto eziningi. Namuhla uze wacacisa ukuthi yini embangela ukuthi acabanga ukuthi umphathiswa wezamapolisa wenza izinto ezirongo kunokuthi wenza izinto ezingekho mthethweni, nokuthi mhlambe waye influencewa ngabanqaqi nabantu abenza izinto ezingekho mthethweni. Kodwa ke kubalekile ukuthi sibeke ngokusobala ukuthi akusho ukuthi yonke into ayikhulumayo liqiniso, akusho ukuthi lo uminister wamapolisa akazukwazi ukuzithethelela, atsho ukuthi yena kwakutheni ukuze enze esithathe esisigqibo. Londo ke sizoyizwa mhla okaMchunu aze naye angene emkhumbeni, nalapho aza kuzikhulumela athi mina ngathatha lezi zinqumo ngoba ngangibona lolu hlobo. Kodwa ke kusasa Mkhwanazi uNhlanhla Mkhwanazi uzawuphinda akhulume ngezinye izinto ikomishoni efuna akhulume ngazo, kodwa namhlanje uzibekile izizathu zakhe. Yolonto iyona nto mna endithi iyayagqama namuhla. Uye wabonisa ukuthi yena kutheni ukuze acabange ukuthi umphathiswa wenza izinto ezirongo. Sizozwa ke kusasa uma bemphenya, uma ikomishoni ibuza eminye imibuzo ukuthi uzohamba aphelele phi na. Umphathiswa ke wazamapolisa uzonikwa esakhe isikhathi sokuza azikhulumele ngokwakhe. Thabile. Sibonga kakhulu ke lo bekungumhleli wezombusazwe lapha eNewsroom Africa uVuyo Mvoko esibikela bukhoma eSipitoli.